Sawubona Mnumzane Shezi. Yebo njani sisi? Siyaphila thina. Yebo. Siyabonga kakhulu kuba nawe namhlanje siyakwamukela ku-Gmail Media Production. Sifisa nje ukuthi sikwazi kangcono Yebo. la ohlelweni lethu ebesifisa ukuzwa nje kakhulu ngawe. Sijwayele ukukubona ezinsizweni zevangeli likaShembe. So siyafisa nje ukusichazele kabanzi ukuthi ubani, usukaphi, umazi kanjani uShembe? Yebo hayi ngiyabonga sisi. Mina igama lami nguvela wakaShezi. Ngokuzalwa ngazalwa eNtabeni zakanokweja eXhobo. Esigodini sakaWeke phasi kwenkosi uZulu. Yebo. La ngizalwe khona, ngakhulela khona. Ngafunda amabanga aphansi, thema sekufanga nge-high school, ngafunda u6, ngafunda u7, ngase ngibuyele eRichmond. Kodwa ukubona kwami indaba kaShembe, mina ngesikhathi ngiyibona okokuqala kwangakona ukuthi ngithi lento mhlawumbe into engophelela kuyona. Kwake kwafika amaNazaretha efika eXhobo eyongcwaba insizwa kaDwebu. AmaNazaretha ayehlala kaMashu. Ngangisafunda uStandard 2. Ngoba nje sathi silele sezwa kukhala imbomu, saxakeka lo msindo wana siwazi. Bathi siyafika amaNazaretha ayagida. Shuthi kulomgida babewugida. Khona ihlabelo babesihlabelele sasithi izazi zayilandela. Bakhuluma ngenkanyezi. Ahamba amaNazaretha ezongcwaba. Sase sisala sinqamula amapayipi. Kwakunethangi sanqamula ipayipi lethangi. Sesisele sodwa ke siyingane ngoba siwuthandile lo msindo. Nqamla ipayipi silishise silivule nje ubusuku ubona imbomu sifuthe njalo ntambama thina sazi kwenzakalani sisaqhubha lo msindo esike sawuzwa. Kwahamba isikhathi ngesabatha sithi masilalela iradio kwakukhulunywa kakhulu ngenkosi inyanga yezulu. Ngasekhaya kuNazaretha into egqozayo. Kodwa likhona ithempeli ngoba ngilaze manje sengiyiNazaretha. Njalo uma kuzoba u7 kungena inkonzo yamaNazaretha. Kukhulunywe ngenyanga yezulu. Bese ngiyihlupha ukuthi lo muntu ekuthiwa inyanga yezulu umuntu onjani? Ngophela inyanga ngiyayiqonda nendoda engizalayo yayinyanga. Ukuthi lo muntu uyena odumisa izulu, uyena onethisa izulu. Njalo uma kuzoshaya u7 ngangiboleka iradio ngumama ngifuna ukulalela inkonzo yamaNazaretha. Masiphelile ngihambe ngiyibuyisele emuva. Kodwa ngingasonti kaShembe. Kuhamba isikhathi 2007 ngafika lapha eThekwini. Mangifika la eThekwini nganginenkinga ukuthi ngigule. Ngangithi mangigula ngaso isikhathi bese ngihlala eRichmond. Ngizwe amahlombe la engathi ayashisa. Kwathi ngelilanga ngasuka ngaye ebuhleni. Lalisanda kuhlala uNyazi 2014. Kunestage senyanga yezulu lisasine-gate elaqala lanikelisa kusona. Hayi mangifika lapha ngifike nginikele kuShembe ngingakayifaki ingubo emhlophe athi inkosi ibusise. Ngibuyele emuva uqhubeke ngoba nganganikeleli lokugula nganginikelela umsebenzi. Ngokuthola umsebenzi umfowethu wanikelela indawo ayithola indawo ePhilani ngiye eMlazi. Bese ngithi hayi ake ngiye komunye ubaba ekuthiwa ugeza abantu. Yila kuqala khona ke indaba yami ke noShembe. Angithathe lo baba siye emfuleni uMlazi engigeza njengabantu bonke abagezayo. Ngagulela ukufa ngaleso sikhathi. Ngoba into eyenzeka ngavele ngabuyisa ngagcina sengithathwa ngemoto sengisiwe endlini la ngihlala khona. Makufika ubuthongo sekufika inyanga yezulu. Ithi kumina hawu mfana wenzani ngoba iqiniso usuyalazi. Sengibuye ebuhleni. Ngithi mina iqiniso lani uthi ikuphi la uyabona indaba ungivezele ethempeleni lasebuhleni ezantsi. Uthi uyangibona mina nayi inkosi oyificile ebuhleni eshuNyazi. Uthi ngibhekeke. Usho kulesibonakaliso sakhe. Wahamba mabefika behlangana kanje ngathi bazobingelelana. Wafika wangena waphelela esifubeni. Uthi thina boShembe so uNkulunkulu emhlabeni so uNkulunkulu kwelizayo. Kusuka manje wena khetha inkosi ukuze lokhu kufa okukuphethe kungeke kusathola indawo.
ngabe-ke sengiyikhetha inkosi yasePhakameni. Mangiyikhetha ngase ngibhabhadiswa lapho kunengane yabantu engiyikhulelisile. Le ngane mangiyikhulelisile sekufanele unina wayo azoteta. Ngisakhuluma yona le ndaba kaShembe ukuthi sisuka kuphi nayo. Waxoshwa eSanatori eXhobo, waxoshwa eMzinto, wazoxoshwa eMshiyeni. Ugulela ukufa kuthiwa ingane ayiphenduki. Sekuyisikhathi sokuthi kufanga ngabe ingane iyatetwa, kuthiwa ayiphenduki ukunina ngaphakathi. Ngakade ngisebenza ethempelini laseMlazi engiphethwe kulo, Mshumala uMkhize, uMkhokheli uMandlovu, Thwisethabani. Mangibuya khona afika umama wengane usuka emakhaya afike, mayefika uthi sengixoshiwe ibhedlela. Ngibona ukuthi angizofela la kuwe. Lapho nginonyaka ngiyiNazaretha. Ngathatha amafoto ami, ngathatha isicipho ngandlala phansi, ngathi woza sizothandaza. Ngambikela uShembe, ngathi uma Shembe uNkulunkulu ngivumile ukulandela. Mawuzongibingelela ngezidumbu eziwu2. Kuyiyona ndlela ongibingelela ngayo le. Meke yashona lengane, washona naloma wengane. Kobe kumina Shembe uyena uNkulunkulu. Sase silala. Ebusuku ngavuswa uyena. Uthi buyisa wonke amafoto nawo uwabekela mangiwabeka ngikade ngibeke wonke amakhosi ukhomba inkosi inyanga yezwe uthi uyalibona indlela ikhehla leli ngithi mina ngiyalibona uleli khehla lisanda kufika manje lifike labeka isicathula la kumina esiswini lase likhuluma amazwi lathi wena olele la esiswini ulaleleni ngobontanga yakho sebezogijima emhlabeni uthi ngesikhathi libeka isicathula ngizwe ingane iguquka ngaphakathi esiswini. Indaba kaShembe indaba enzima kakhulu. eRichmond la ngikhona ngisendaweni yaseMkhomazi phasi kwendawo yaseTiyeni ekuthiwa isemoyeni nakondaleni la ngizinze khona manje ngikhulele endaweni ezimbili kodwa nje ukubona uShembe uhamba idistance ende kakhulu. Yimina ke ngizalwa indodakazi yakaMkhize ingizala insizweni yakaShezi. Hayi siyabonga. Hayi uhambo lakho noShembe laqala usemncane kakhulu. Ubona ukuthi wawungakaboni ukuthi seliqalile. Ngangingakaboni futhi ngangingazi ngoba iradio sase sixabanele. Uma iradio ongayinikwanga kulelo sonto kwakuze kusho umama ngoba emndenini lapha kaMkhize kunomalume ubaba omdala komama ngaphesheya unesonto leChibi. Mina bengayingeni indaba yecibini. Manje umango kwakhe nefisa ngathi singayolekelela umfowabo neChibi sisonto kuyena. Manje mina ngangayingeni mina ngilalela inkonzo yamaNazaretha mayekuyaphela nje ngo7 ngoyidlalela noma ngodoba njengezingane zizonke ngayingeni nje indaba leyanto lapha hayi ngoba ingasebenzi kwakungekho kumina ngaphakathi ngoba ngikholwa ukuthi ngifuna ukukholwa uNkulunkulu engizombona. Yebo. Kodwa ke uma ngakuthiwa ke wena awusichazeleke nje ngendlela yakho understanda ngayo. Ngoba siyesizwa abanye bethu uShembe umprofeti, abanye bathi uyisithunywa sikaNkulunkulu, abanye bathi uNkulunkulu qo. Wena ngokwakho uthini? Kule impendulo zakho ezintathu. Le mpendulo yokugcina ongipha yona yokuthi uShembe uNkulunkulu. uShembe uNkulunkulu akayena umprofeti. Noma ngathiwa ubani oyizwayo lenkulumo. 1 umprofeti akathandazwa. Mawuye eBhayibhelini akukho la kuthiwa khona kuthandaza uJesu. Ngoba uJesu uzutshela uPetro uthi manithandaza nizothi baba wethu usezulwini. Ngoba wayengenawo amandla okuthandazwa. Mawuya kuMoses ubathandaza umthandazo uthi uJehova umalisi wami. Ngoba yena wayengathandazwa. Kodwa uShembe uthema efika wafika wasinika ikhodi yala. Ngoba isizwe nesizwe sinekhodi. Asikho isizwe sithandaza emoyeni. AbakaIsrayeli mabebiza oyihlomkhulu babathi ba uNkulunkulu kaAbraham, uNkulunkulu kaJakob kubizwa amathambo esizwe. Nathi masila sibiza uShembe. Kuloko esifuna ukusho. Fasiqala sithi uNkulunkulu okhokho bethu, uNkulunkulu amakhosi ezizwe ohlanga.
osela, odingane, osenza ngakhona osobhuza omshweshwe, ongungunyana, ukuze uNkulunkulu ezozwa bese uyachaza ukuthi yimini ingane ezalo sibanibani nosibanibani, ngicela ungisize la. Iwona mthandazo uShembe afike nawo. UbuNkulunkulu bebukaShembe into engiqinisa ngama ngithi uShembe uNkulunkulu. Umprofeti akakwazi ukudala into ebeyingekho ibe khona. Ngizokusho ngani, lo engikushoyo ngizokushiso yini. uShembe kuye kulethwa ingane kuyena, uthi wathi izalwe ayinabulili. Ayithatha uShembe athatha amafutha. Nakhona hayi ngoba uShembe elapha ngamafutha. Lokho kufanele abantu bacacele. uShembe ulapha ngezwi. Kodwa ngoba uyakholelwa kuthina sizwe simnyama ukuthi asithandi ukuhamba singaphethe lutho. Wayesenza umusa wamafutha, wenza umusa wamanzi. uShembe uyakuphilisa amafutha engekho, amanzi engekho, ubufakazi baleyo nkulumo lapha eMkhambathini. Kwake kwafika umama ehamba nendodakazi yakhe. Yayikhona insizwa yakaDlamini ekuthiwa uStiya, sasihleli nayo lapho. Ufika uphethwe ngengubo. Mayebekwa phambi komnikazi wezinto zonke unyazi lwezulu. Kuthiwa silethe nangu indodakazi yagula. Ithi inkosi akaguli lona. Lona la eganele khona akapheki. Uma kufika abantu abangasekho ebusuku bafica ukudla kungekho emabhodweni, ingako ubone egula nje bafike bathi sidla yena ngoba sakhipha inkomo kodwa emzini wethu asikufica ukudla. uShembe nje obela ukwazi ukuhlangana nabantu abangasekho. Enye iphathi nje encane ngifuna ukuveza lento uShembe uNkulunkulu. Ngonyaka odlule bengilapha eBora Bora. Mangise eBora Bora ngimiswa umnye ubaba impunga endala. Ingibona ngiphethe ubhongo ngangofaka umdedele ebuhleni. Ithi awumfana wami wazi kanenhlanhla. Wayibona kanjani into enje? Ngithi nama ngazi baba. Ukusho ukuthi ngathandwa uNkulunkulu. Wayesekhala ngadabuka ukuthi hawu pho ukhalelani. Uthi hayi mntanami ngifisa ungisize. Umkhulu wami, ukhokho wami, ukhokho wakhe lo baba bebakhe lapha ngasegameni. Moya le la kuhamba khona umhlangano. Khona indawo ukuthi isegameni. La uNkulunkulu afika abeke khona umhlangano. Uthi ukhokho wakhe waganwa ube namakhosikazi amathathu. Lo wesithathu eyingoduso esanda kufika emzini. Kanti kuzodlula uShembe uBhombela ehamba nomhlangano wakhe ebheke entabeni. Mayezwa lo makhothi oyingoduso ezwa khala ugugu uShembe edlula aphuma ashiye emzini ashuqule angene kwabahambayo ahambe noShembe baye entabeni. Iyafika indoda ibuye eGoli akekho unkosikazi ekhaya. Ubuza omakhothi laba babili kuthiwa lo muntu lowo ujoyina uShembe wahamba noShembe. Yayisithukuthela yathatha induza ezimbili yathi hayi uShembe uzongibona kahle. Funa maye ebuya funa ngibone kahle. Ithi ke le ndoda lo baba mebiya uthi bamtshela kathi uShembe ugeza lapha ngezantsi. Kunetshe la eyasule khona umzimba mekade hamba nomhlangano. Uyavama ukugeza lapha. Bamtshela isikhathi le ndoda yavuka ekseni yayocasha lapho ukhokho waleli khehla. Uthe uShembe nje meqala ethi uzama ukuhlamba methi uyezwa ngemuva ehesha ngokomoya wasezulwini. Uyezwa khona umuntu okemva kwakhe. Uthi hawu mntanami uphakamisela uNkulunkulu induku. Funa ungizwe kahle. Amazwi aphuma kuShembe uphakamisela uNkulunkulu induku. Uthi wale ndoda yathuka induku yazilahla phansi ngoba inkinga uShembe ukhuluma lamazwi umflathela akambhekile. Wathi ngiyadabuka mntanami kophela kuze kuphele ngishisa isizukulwana sakho. Uthi lo mkhulu yilento engifuna ungisize kuyona ngisele ngedwa manje. Ngifisa ukuya kuShembe ngingaphathana. Ngathi ke mina mangimkhuluma na ngathi hayi uhamba uye kaMashu ekhala imphefumulo ufika ucela umshumali uMajiya umthulele lonke udaba nisuke naye niye kuShembe uzofika uzwe kuShembe ukuthi icala elinje lilungiswa kanjani. Ngoba mina ngeke ngiphathe imbuzi, phathe inkomo, mina ngisiye uShembe. uShembe wazi ukuthi makufaka kulunge, fakulunge kanjani. uShembe uyadala.
Okwesibili uNkulunkulu kaShembe noma ngathiwa inhloboni yebandla elikhona phasi komthunzi welanga yinye indawo enezitsha lapho ngihamba noma ngathiwa kukhuluma inhloboni kaPastor ukhuluma umuntu othi methandaza kwehla imvula kodwa umphongolo wesivumelwano usehleli la ukhona uShembe yena yedwa ogubhi iPhasika ngomhla ka-14 kuJanuwari eliphansi eBhayibhelini uShembe yobela uqhuba ivangeli leli vangeli labahlula baka-Israyeli zabuya izitsha zeza la eAfrika zazohlala kuShembe ngoba uyena umnikazi wezulu ithi inkosi yesibili ngesikhathi uJesu sebembethele uthi thina boShembe kwabuya bonke abaprofeti kwakufanele behle bathi ubabonile inabantu ukuthi ingane yaMaria bayishaye ngezipikili phambi kwaMaria Shembe thina siyesaba ukuya kubantu sibonile inihluka abasenze kuJesu uthi basebetha abaprofeti Shembe wena owakha abantu ehla wena manje kubantu bakho uyawubona nimonakala abawenze ngoJesu uthi sabe sesehla thina boShembe uShembe umkhathi njoba athi oqala ubhombela isitima samampondo uzolayisha lonke uhlobo lwabantu uma uye elangeni inhlavu yelanga lekhanyayo iyona yahola amaNazaretha yaba isiqu sesibili inyanga lephuma ebusuku yahola amaNazaretha yaba isiqu sesithathu uthingo loludwebayo luthi ngeke kusanetha laba isiqu sesine namhlanje sihamba nembani yezulu kodwa abantu ababoni leyo ncwadi leyo ilentozi Levi 23 verse 4 ithi nje mayiqala ithi le imhlangano kaJehova imkhosi engcwele enokuyimema ngezikhathi zayo iPhasika kufanele kucabange mina ukuthi kufanele ibe nini linesikhathi salo libekelwe sona ngoba uShembe uphethe ukuphelela yabo nje basila thina siyazi ngoJanuwari siye ePhasikeni njengoba suke sihamba nje sentabeni engcwele suke siyodla iPhasika phezukwayo zibuye mase lidlulile iPhasika zibuyele ekhaya ebuhleni bese sifike ihlale bese uyavala umhlangano bese siyakhululeka ngoba into esuke isentabeni iPhasika hayi mhlawumbe nayo le ePhasika ngelinye ilanga sixoxa ngoba naye ngathi inomlando omude yebo sike sakuzwa ke nasenhlelweni zokhozi uMamdudu lapha uke waba khona uchaza indaba yesithembu yebo siyafisa nje ukusichazeleke manje nje mhlawumbe kakhudlwana nje manje sesikubona ngoba siyeza ukuthi wawukhotha naseBhayibhelini yebo ngendaba yesithembu ukuthi ihamba kanjani indaba yesithembu dadewethu ihamba la siqale la eyokungenwa silungise lapha yokungenwa indaba yokungenwa iqala la kukhona umuntu ofika lobole ashaya inkomo athi makulotsholelwana kukhona abakhongi kube khona iside la kubuka intombazane kusuke kucela ihlobo esihle kusha impepho kusha yonke into akhisha umakoti kubo azokwamukelwa ngapha mhlamba athi efika ngapha eqeda ukuthelwa ngenyongo bese adlula umkhwenyana lo makoti impilo yakhe isuke seyifike ekugcineni ngoba useregister phansi kwesibongo sakaShezi akusekho mayathi ubuyela kubo ngoba uphume nebhokisi kubo lokuthi uyogana kwashiwo ngisho empepeni wathi siyamkhipha manje useya lapha kuye kubhekwe insizweni zakubuka umkhwenyana eganiwe uma insizwe emthathile izinkosana kubheka kwezinye izindlu ezidlelana nalesibongo esinenkosana ngale ngoba unkosikazi wenkosana akangena ungenwa yenye inkosana makulamana amakhehle uthi leli ikhehla nenkosana lingakwazi ukuthi inkosana yalo izongena lo makoti wala ekhaya bese kubheka ukuthi ubani ongaqoqa lo makoti kusho ukuthi usibani bana ngamqoqa into yokuqala ekufanele ibheke ukuthi lo muntu omngenayo unonkosikazi okwesibili uma engenwa kufanele kutholakala imbuzi khanjwe kiwe endlini lapha kubikelwe indoda yenkomo
sibanibani njengoba sowuhambile kade kukhona ilawo kade soliqala manje ukuze igama lakho lingapheli nanga umfowenu usibanibani ozoyongena elawini lakho akuzalela abantwana le anto yokungenwa ayumsebenzi wokuthi unkosikazi angagcine ezala izingane zakomhlongo egane kaShezi. Uma kuzalwa ingane nengane etholakalayo uyaziswa umnikazi weinkomo ukuthi siyabonga ngengane osiphe yona ingane yakho usibanibani le siyabonga ngelungu elihle indodakazi yakho le unoyibanibani ekuyothi noma kwenzeka lengane mayese kutholakala ukuthi iyagana lo wegazi uma lengane ikhula sekukhona eqala ukusebenza useyaphuma ngembuzi futhi uthatha imbuzi kubikwe lapha njengoba umfowenu usibanibani esekuzalelile abantwana na insizwe seyizokwazi ukuthi manje umuzi wakho iwuvule ikugcinele nomsebenzi ekufa igcinele yona umfowenu usebuyela endlini yakhe aphume ngembuzi abuyele ngale ekhaya elikhulu ikhule lengane uma lengane ziganwa lokhu yena owangena unikwa inkomo eyodwa inkomo yakhe ayinikwayo ukuthi akalalanga akha lengane lonke ilobolo leli lisala la emzini kamfowabo usuke ebongwa yena umsebenzi awenzile ukuthi ubetshikizisa iqolo lakhe ekhanda lengane nayi inkomo yakhe ngoba yena kahle kahle uyise wayo lo weinkomo enye into abantu samaZulu sisuke safakwa lengqondo yokufakelwa ukhona ukungenwa ukhona ukuvusa amabele lento uzu2 ungenwa uvusa amabele ukuvusa amabele makwenzeka dadewethu ngilobola kini mhlambe ngilobola udadewenu adlule emhlabeni sengiqedile ukulobola ngiyakwazi ukubuya ngithi hayi mkhoyo wami ngoba umakhothi unabo dadewabo bongeke nikule inkomo engikunike zona uthi angiede ezingakhi inkomo ngithatha udadewabo aqhubeka azovusa umuzi wethu ngoba vele ubuhlobo sesibakhile lelo siko okuthiwa ukuvusa amabele lana ke kungeneni umuzi ubizwa ngoyise owakhipha amalobolo izingane zibizwa ngoyise owakhipha amalobolo lo wengenile noma ngathiwa udle enhloboni yotshwala alikho nelilodwa ilanga ayothi endlini kamfowabo athi kwakhe yena ufana nomuntu oqashi uthamba ushaya umsebenzi okhiqiza izingane zikhula izingane abuyele lapho la kade khona fanele bahlukane uzozondla phela izingane manje njoba ezele zikhule zize zisebenze ayifundise kufanele ifunde ngoba phela udlala yena indima kaBaba ayitshele mfana la akuhanjwa kanje kuhanjwa kanje la akuhanjwa kanje kuhanjwa kanje azabona ukuthi hayi nansi ingane seyikwazi ukubheka umuzi kamfowethu bese babonisana yena ufanele lahlele eyiso kule ingane ngoba umfowabo akekho yena obhekela umfowabo kodwa angaloko ukuthi nangelilodwa ilanga athe zakhe fanele futhi bangafi bengahlukene ngoba uma nje bakwenziwa lento kufanele nje bephuma ngembuzi wenze ukuthi mayisedlule emhlabeni angabangi nomfowabo ukuthi wena wangithathela unkosikazi wami mina ngisena nkosikazi yonke lemfundiso uyithola uzohamba uye lapha emzini oyingcwele ukuthi impilo yomuntu imi kanjani kushembe ngoba uNkulunkulu ushembe kanti ke lokhu sesijwayele ukubona ke manje uShezi ahamba ayolobola kwaMkhize alobole kwaMbhele alobole kaShanga uthola ukuthi usemakhosikazi mathathu kuyini lokho kusemthethweni lokho kodwa into esuke ibalekile ukuthi mangolobola lapha lungehla uthando kunini benivele nikhona
ngimtreat ngibe nenhliziyo eyodwa kunina nonke. Ngoba icala lendoda lila ekutheni uma ngithatha amakhosikazi awu4 bese ngiyadlula emhlabeni kuthiwa sengizongcwatshwa endlini encane. Kobhubha kuze kubhubhe ngisho isizukulwane engisizalile. Ngoba lo wokuqala uyena vele uNdlunkulu. Noma bangawu20 lo wokuqala uyena amakhoti ekufanele mangicimela ngifihlwe kuyena. Uyena amakhoti ekufanele noma imbathi itshali uyena umuntu ohleli phambili ekhandleleni. Ingakho indoda mayike yaganwa kusemthethweni ukuthi ayingahlukani nomkayo. Idivorce ayikho kaZulu. Isithembu semthethweni. Mawuya ngisho eBhayibhelini esikhona ukuthi khona oyesha ngo200 bani bamakhosikazi. Inkosi yamaNazaretha isiqu sesibili besishaya ngoma abawu52. Sazala izingane eziwu200. Ilanga lamalanga. Ngeke kushemba yenza into engekho emthethweni. Hayi, ijulile le ndaba. Ngathi itopic yayo yodwa nayo yangolunye usuku. Yebo. Kodwa ke ngoba kusekhonyana kukunye ngisafuna ukubona ukubuzwa ngawe. Sengifisa ukwazi manje ukuthi kubaleke ngani ke ukugcina umthetho waseNazaretha. Umthetho waseNazaretha ubalekile ngoba uyaphilisa. uShembe ufike nento enhle uthi maNazaretha. Ake ngiqale ngichaze le gama ethi Nazaretha. Ubungcwele lobo. Methi nje maNazaretha ukhuluma ngobungcwele. Into ebaleke ngayo kunamadoda afile anamacala angawazi. Hayi ukuthi ngobe ngawenzanga. Uma ngilobola kini nkosazana bevuma abazali bakho ngilobole ngize ngiqede. Alikho ilungelo uthi noma kuthiwa ngilobole ngo20 million awukho umthetho othi wena ngikulalele kini egcekeni. Ngoba uShembe uvele ezulwini ingakho yena ethe umuntu olobolayo akalobola aqeda athatha into yakhe ayinakubo. Ngoba icala lomuntu omonele kubo angazi kuthethwa kanjani. Phela umuzi unamakhehlawo. Indoda mayibheka umuzi ivuma ukulobolisa inoyise bayo. Uma wena manje ulobola ingane la ekhaya nawe sokwazi ube indoda la ekhaya ukhanda izingane khona la ekhaya usuwadelelile lamakhehla kulomuzi. Lawo macala avuka phesha kwethu na. Kuthe wena savuma ukunika indodakazi yethu. Yini wawusoyenza ulala emzini wethu nengane yethu. Umthetho nje waseNazaretha uyaphilisa. Umuntu ongawugcini futhi uyambulala. Kufana nokungagcini nje ngizokwenzela nje into elula isabatha. Uma ungaligcini isabatha ithi inkosi yamaNazaretha njengoba insuku ziyisithupha. Gcina yonke into oyigcinayo kule insuku eziyisithupha. Wenze short ngosuku lesabatha ufree. Izithi thina boShembe moke waphula elilodwa. Lento ngifuna ukuthi uyazi ngaphandle kumuntu osebenzayo. Umuntu osebenzayo uShembe usuke emazithupha. Khuluma ngami ngizothi ngolungisa ikhadi lasebank ngesabatha. Uma ke ngangaye esontweni ngawulungisa into yami ngesabatha. Ithi thina boShembe sikusula wo52 amasabatha. Ngelilodwa futhi unyaka wonke wena usabathanga. Yabo. Ngoba uShembe uNkulunkulu. Umthetho umewubekile uyawazi uyapi. Angazi noma uyaneliseka lapho. Hayi, ngiyaneliseka. Cha sengiyayibona nezathu ukuthi ezinye insizwa esibambe nazo lapha eTorhweni ziqikelela ngayo indaba yesabatha. Noma ungakhuluma uthini akakuzwa ngokukhuluma indaba yesabatha. Hayi, siyabonga kakhulu kuningi esikufundayo. Yebo. Kukhona enye into ke engiye ngiyibone. AmaNazaretha ayifuywa inja. Yebo. Khona futhi nezinye izilwane ezingadliwa, izilwane ezidliwayo. Yebo. Uthini umlando kulokho? Ungani kukanjalo? Endabeni yenja, angiqale kule yenja. Inja ngesikhathi sikaBhombela isitimela samaMpondo. Izinja bezikhokhela ungaboni seyifuyiwe kangaka nje. Inja beyithelelwa njengemoto.
kwaziwe nje monenja inja zakho ziwu4 uzohamba nje kandaba zabantu ufike ufaka imali yalezi nje eziwu4 zibalwa njengabantu. Babamkhulu wayeyangapha kaZulu. Ufika kwenye indawo umisa umhlangano uthi mani bantu abami kunomntana nami okhalayo la. Bame bese athi ake nihambe nomba lapha. Mabethi bafica kunendoda yayikade igqibinja. Ayithathe lenja ahambe nayo. Bathuka banishembe uthi umntwana inja. Uthi umuntu wami lo. Baye esigodlweni sesilo babuye esilweni babuyele kuphakameni. Mabefika kuphakameni kwakukhona uma kaMfundisi uMlungwane ngesikhathi sobaba omkhulu. Uthi akadonsa iplate elisha. Baba omkhulu wathi ayihambi inja iyothengelwa inkukhu. Iyothengwa esitolo inkukhu eseyifile. Kubuywe nayo iphekelwe. Iplate ladonswa la kuhlala khona amaplate adla abantu. Yaphekwa yavuthwa athatha yabekwa la. Wathi ihamba namakhosi wathi makhosi umuntu nenja. Yaphakelwa inkukhu. Bamangala abantu ukuthi hawu leli plate eliqhamuke emaplatini okudla liyiplate useyabatshela babamkhulu uthi mawunifuya inja fanele uyiphathe njengomuntu. Hayi ukuthi uyiphakele intshelo usitsha sayo sihlale eminyango sitsha sayo kufahlale nesakho wena mnini wayo. Idle ukudla okufresh nje bakuphakelwa wena nela iplate libekwe liphakwe. Ayisethi amakhosi hayi shembe. Lo mthetho oshoyo shembe uzodala singangena ezulwini lakho thina sabantu siyona siyacela ukwenze lokhu kube like umthetho wesonto ukuze amakholo amaningi engezungena enkingeni ngendaba yenja ngokuthi kushembe wayeze emakhosini wayesethi hayi kulungile kodwa leyo nto ayiqhamukanga noshembe amakhosi ayibuka ukuthi ngeke iplate lami lihlale nelenja. Lana ke ilwaneni ke ilwane ezihlukene uma ungena enkolweni khona ilwane ezidalwe uNkulunkulu ezingahlambulukile khona ilwane ezihlambulukile. Manje ngizwe nje njengengulube umuntu oyikholwa noma athi ukholwa kweyiphi inkolo awuvumi umthetho adla ingulube. Inkosi la ngama ikhuluma ngenkukhu ithi inkukhu yakhandwa ngemvuthu zenyama ekade kusele ingulube. Ushembe kakathi ngike ngizwa uthi ngesikhathi thina sikhanda ukuthi sathatha imvulu uthuluka sakhanda ukuthi ngoba ushembe uthe la bekhona ezulwini. Kahle kahle nje ilwane ezidliwayo ilezi ezihlambulukile. Konke lokho okunye okudliwa abantu ngeke ngikubale ngoba abantu bayodinga kuningi nje kungafanele ngabe kuyadliwa. Hayi siyabonga kakhulu. Yeah. Sekwaba khona ke manje i-social media uyaphithizela ziningi inkundla zokuxhumana ezikhona. Abantu bayasebenzisa ngendlela yabo abafuna ngayo. Siyababona abantu bethu kushembe khona la einkundleni zokuxhumana. Yeah. Ungathini kulabo bantu abathu kushembe? Umuntu osuke ethukushembe ngokwami usuke ngaphili. Mina ngikhule kuthiwa umuntu omkhulu awumthuke. Ngisho angenza lephi iphutha. Futhi uma ungathi uyamlandela umuntu othukushembe isibongo sakhe asiqondile. Mina ngikholela ukuthi njoba ngilapha phambi kwakho njoba sikhuluma kanje noma kuthiwa ingane yami kuyenzeka iyayivula le clip usikhuluma kanje. Fanele ingane yami iziqheye ithi hawu cha ubaba wayenza ukuthi kodwa uma ngizokwathi ngishaya inhlamba kwemedia ngithuka umuntu onjengoshembe ingane yami izofikela ukuzinyeza ukuthi shuthi ubaba uyaphazamiseka ekhanda. Futhi umuntu osuke ethuka ushembe uzilandela yena amalahle. Kunendoda yala eNanda ngeke ngisisho isibongo sayo eyabhala yathi ushembe wandiza. Yayinamadevu njengathi uTeleblanche. Yayiphethe iphepha. Ngeke ngisho igama lephepha. Namhlanje ingane zayo zifika nezinkomo ebuhleni. Zithi zicelela ukhokho wazi intethelelo. Owabhala ephepheni ushembe wandiza wadliwa izinja. Ithi inkosi yamaNazaretha ekhona manje mangathiwa ngiyayithatha lezo inkomo
ngithi ngiyamthethelela ukhokho wenu. Uma ke wakhona umuntu emgaqweni othi uShembe wandisa liyavuka icala. uShembe ukulwe naye la emhlabeni ngoba nabo labo bantu. Mina ngiyafisa ukuthi makukhona indlela ukuthi baboniseke. Ngeke ngizwe kabanye sebexolisa ukwazi emntwini onjengoShembe momthukile uvela ungene kumedia uthi ngiyaxolisa Shembe. Phela uShembe akuyona ingane. Kodwa mawuxolisa fa usondele kuyena uqala uvume ukuthi awuzumthuke kwakade kusukaphi. Kwakade kusukaphi. Ngoba uShembe nje obekhona, uShembe uNkulunkulu. Uthi uShembe thina boShembe siyakwazi mosidelele emhlabeni sikiyeke. Singakushayi ngosizi, singakushayi ngalutho sikiyeke bakutusa abantu uthi mawusufile. Ngaleli langa wena uye emoshwani, suwuthatha umphefumulo wakho, suwubeke phezulu kwesidumbu. Sihambe isidumbu siyolondolozwa emoshali, siphinde sibuye isidumbu kumbiwe kwenza umlindelo. Uthi siyayibukela nje kwenza umlindelo, ushaya isikhathi sokuthi uyabonwa, bakubona bazongcwaba bese kuthiwa akaphuma ezemgodini, uthi bese qale zingene izipeti. Uthi mase kushawe sokugcina, sekuzobanjwa ulayini wokudla. Uthi bese siyawuthatha umphefumulo wakho thina boShembe, sesubuyisela esidumbini. Uvukeke manje ungeke usavulelwa umuntu inkulu. Uthi la sesifuna ukubona khona uqhwaga bakho, uthi impethu idla ikudla uphila ihlo ilidla liqede uphila, idla inyama yakho uphila, uzomemeza ngeke uzwakala phezulu kwenhlabathi. Uthi silo sithe thina boShembe uyasibona inthina la sikhona. Ngakho nje ukuthuka uShembe akuyona into enhle. Abantu abathuka uShembe mongathi uyabalandela banezilwane. Bayazi ukuthi make kwangena igama likaShembe yonke into ekhaya iyashaneleka. Kodwa ngoba bayazi banento ezirong abazenza ngasese, ngcono babuthuka ubungcwele. Ngoba impoyilwa noShembe emhlabeni ayipheleli emhlabeni. Okubuhlungu iqobo iziqobe ngishizukulwane. uShembe nje umuntu okuhlonishwa. Yabo nje uthuka uShembe usuke unecala mawuthuka uShembe. Uthuka isilo unecala. Ngokwami nje umuntu othuka labantu ababili udinga ukuthi umphakathi uhlangane umshaye ngamatshe. Ngoba lo muntu usekhomba ukuthi labantu ababalekile. Ngakho abantu abake bathuka uShembe kufanele bahamba eShembe. Umuntu angaxolisa einkundleni zokuxhumana athi uyaxolisa. Kufanele aye eShembe athathe imoto yakhe driver eShembe afika amtshele uShembe athi Shembe ngizela ngakuthuka. Into ayidala ngikuthuke u1 no2 no3. Uma engakakwenzi lokho ngisho ngakhuluma uze kushona ilanga ku social media leyo nto into engekho phela uShembe akayona ingane uNkulunkulu loya. Yebo. Hayi. Nganathi siyayibongela. Sibonga nenhlanhla ukubona uShembe uyazi. Yebo. Siyathemba ukuthi ngelinye ilanga sonyathela nawe ebuhleni. Impela. Ngoba sekukuningi osokuzwile ngoShembe. Hayi. Impela ngibona ngelinye ilanga. Yebo hayi ngiyabongela.